ngicela bazalwane ngilimema lonke ibandla ukuthi libe la. I just want to invite ibandla lonke, the youth yase IBM, YOP, in a family fun day. Saturday kunama activities amaningi azobe khona. Cela ukuthi the friends of PSS babe khona, and also the youth of IBM. I invite you together in a task team. Bengicela abazalwane bonke abanemoto Saturday ukuthi come and support the youth of power. There will be washing imoto here. Bazobe begeze ezingeni eliphakeme. Baya fundraise abazalwane nezo. Ba fundraisela i-event yabo. Kuzobe kunama games akhona. 2 kune business expo ezobe khona. Abantu abasha bala IBM, they want to bafuna ukuveza izinto abazenzayo laba banama business. Bafuna ukuzothi benibonise ukuthi yiziphi izinto abazenzayo, and bafuna the support ukuze nibone ukuthi abantu abasha abadli ungakuphela bakwazi ukwenza izinto ezingcono. There will be entertainment as well. Bese kuthi ntambama Saturday kune special service. It's a special business impartation. It is a prayer. Empishane ngendlela esimangaliso kuzobe kukhona mina. uNkulunkulu uzobe khona futhi once again. Uzobe esibusisa uNkulunkulu. Ngizokhulekela bonke abazalwane basemabhizinisini. Kune grace uNkulunkulu akakhulume ngayo. Just want to invite the church ukuthi be here Saturday. Come, nizo support abazalwane. Remember my elders ukuthi mabafike bezobona ukuthi abantu abasha benzani. The youth of IBM nikijime nibe la niyezwa. Thani ngilimema lonke ibandla ukuthi libe la. Ngimema nonke bazalwane ngicela nibe khona. Abantu abasha bonke, the youth of power, nami ngizobe ngikhona. uNkulunkulu uzobe ngihlelile to speak to you. My friends of PSS, imini ngibamemayo ngifuna ukuzodlala nabo bazalwane. Hallelujah.